Ngiyanibingelela ababukeli beBlaqlife TV kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Lesi esinye isiqephu esisashutha ngosuku olulodwa nikaze nithi ngisagqoka i-outfit eyodwa. Nina ngiyanibona phela kwi-comment section. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya wenkomo Sovukazi Umvuleni, intokazi yazalwa Mamkhize. So today ngivakashela sisi wami uzongichazela kwanzi ukuthi yinde emxaka umoya azazofika la e-studio. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila njani? Yazi phela banakho kwi-comment section ukuthi hey, Stufuza izolo begqoke kanje. Thanga begqoke kanje. Ngalela la ngisagqoke kanje. Nangalela bakhohle ukuthi asikwazi ukuthi sebenza nabantu abaningi kusuku olulodwa. Yes. Abanye bathi lalela sizo donate ingubo ngoba siyabona ukuthi ngathi uyashoda. Bayeka overdonate. Yabona i-comment section mina ngiyayihlalela. Sometimes ngihleke ngedwa, abanye ngibaphendule, abanye ngingabaphenduli. Okay. Ngaloko kumosha isikhathi ngicela ubulisa ababukeli emakhaya. Mase sichazela ukuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Sanibonani. Uzalele Eastern Cape, then we move from Eastern Cape to Durban. Kuphi ne-Eastern Cape? Flagstaff. Oh, Flagstaff. Emqondweni wami wathi nje Eastern Cape vele ukuthi nje boom ibhizane. Iyona vele ihlala inkosi yami nayo makhelwane. Ave nithetha kamnandi. Yeah, ndiyathetha kanje. Serious? Yeah, lafika apha ndithetha mos izulu beliyasazi. Oh, okay. Usifunde la? Yes. All right. So, benjani impilo kokhula? Impilo ibinzima ngifuna uqamba manga ibinzima because bengenabo abazali so ngihlala ne-family yami so i-family yami lengihlala nayo ibingisupporta angifuni uqambela manga ibingisupport. It's just that nabo bastrugglisha asizalelanga kumndeni ukuthi siya rich yabo siyazama. Wena kuphela umntwana noma unama siblings? Ama siblings angihlala nawo. Oh, okay. Like there and there, yes. Oh, nitshaliwe lapho nalapho. Nitshaliwe lapha nalapho because nobaba bethu bahlukene yabo. Oh, okay. So, njengoba ulana kuze ngokufunda noma uze ngokomsebenzi? Njengamanje ngiyafunda. Yes, ngiyafunda. Okay. Ngaqalela amabanga I think aphansi la. Ngakho izulu sekuyisami sengathi. Ukhulele lana ke nje. Ngikhulele la. Ngifunda grade 5 la. Hayi, ukhulele la cause ngiyacanga ukuthi kudala kakhulu ufuna grade 5. Yeah. So, yini kuletha la ekhaya namhlanje kwenzekani? Noma kwenzekeni? Ngizokhipha imfihlo nkosi yami sengikhathele yabo. Ukhathele ukufihla. Ukukhuleka. Oh, okay. Yeah, ngifuna ukukhuleka mina, ngifuna ukukhulula labanye abantu. So ngifuna ukuthi ngihlale nomuntu while azi ukuthi mina ngilento engikanti angiyona lento. Kanti uyona. Yes. Yeah. So ngifunda la eThekwini. Yeah, ngisevasithi ngifunda la eThekwini. So umndeni wami engihlala nawo awukhona afford ezinye izinto like ama-fees ami NSFAS wangidecline. So ezinye izinto angikhona ukuyikhokhela nomndeni wami awukhona ukuyikhokhela njengoba ngisho ukuthi angiphuma emndenini ophila kamnandi orich. Yes. So intilana ke kwaba khona nje usuku uNkulunkulu anganothi wayengibusisa wayenzani mhlawumbe iphendule imthandazo yami phela imthandazo yethu iphendula ngendlela ezahlukene yabo. Ngahlangana nomunye nje ubhuti osekhulile ehamba ngemoto right phethi phone right. Moto ubhuti okhulile mhlambe ngabe umfana mhlambe ono 40 something noma umfana ona 50 something. Umfana ungakanani? Mhlambe singasho ukuthi lapha 49 50 lapha. Oh, umfana olako 50 something. Akhona umfana phela lo bani. Yazi ku TikTok kuduma ukuthi nje abafuni ukuthi uthandane nekhehle. Bavela bathi hayi umfana nje olako 60 something. Hayi ukuthi umuntu omdala. Ngathi kumfana la olako 50 51 la 49 angeke ngize like age yakhe. Okay. Ngiyazi ukuthi kuwe kube nzima. Umuntu wesifazane ubuzwa iminyaka yakho. But angikubuza iminyaka, ngikubuza mhlambe ucishe ube kobani. Ngizama ukuthola ukuthi ukushiya ngesikhathi singakanani. Ungishiya ngeminyaka enginayo futhi ngaphezulu. Ungishiya ngeminyaka engaphezulu kweminyaka enginayo. Ashuthi ukhulile lo mfana lo. Ukhulile. Wangangizala kahle yabo. Futhi nakhona hayi ukuthi ubuyi firstborn. Mhlawumbe ngabe futhi umagcini. Yeah. Okay, mawuhlangana naye and lo baba lona nkosiyama yojingisi like inhliziyo enhle wangishela sakhuluma wangishela ke sagcina sesikhuluma into yaphambili sajola nalo baba lona nalo bhuti nomdala sajola naye
ukuthi as much as bengingamthandi but into zakhe bengiyithanda because bengithi mengisenda call back etime ingene manje ngikhala ngeimpahla siyazi kuyagqokwa uma ufunde evarsity sinale pressure yokugqoka mesiphatha ama iPhone yabo yonke lento so nami ngifuna ufana nabanye abantwana so ayikho into ebengiyiswela kuyena bengenzela like everything engihambisa indawo ngishayisa indawo eThekwini ama club and stuff into ezinye nje izinto eziningi buqa uzibona ngayo ezenzelo yena yes okay so what developer leyo nto ukuthi like ingathi like you say part of me kanti angibuzanga ukuthi ngizometha another guy okwi-age yami. Oh, okay. This guy lo kade ngijola naye he's a taxi owner, taxi owner. Oh, okay. Yes. So urana namanye amabhizinisi eceleni. Lo engizometha lo semusha lo ngizomthanda wangempela futhi oyi-age yami yena taxi driver. Oh, okay. Yeah, sithandane nalo mfana lo ngimthande kuze cace nokuthi isikhathi salo baba omdala sesiyancipha sengihlezi kakhulu uhlezi nalo cisha lingane nawe. Yes. Ay makuhamba isikhathi ke awunalo uvalo ukuthi nje o taxi owner no taxi driver isikhathi esiningi bayazana because benza umsebenzi owodwa. Yeah, nginalo uvalo but yabona into ukuthi uthando if there's love there's a way ukuthi into yenzeke ukuthi into ibuildeke yabo nginaleyo nto leyo. Okay. Ngazama like uthando malukhona mfethu uyalwisana naye nokuthi noma yini eqhamukayo sizoyinqoba because naye wayesho ukuthi that guy what mina ngiyakuthanda and stuff yabo ngoba ngimtshela ukuthi there's someone okhona it's just that mina ngimthandi. Utshela lo cisho ngitshela lo ngimthandayo. Uthandayo. Oh, okay. What you understand but ke sizozama ngagcina sengimtshela ukuthi yazi ukuthini ngizohlukana naye ngizothandana nawe because wena you the one kanti angibuzanga ukuthi hayi umfana uzovela ngimithisi sure taxi driver lo uzovela ngimithisi so njengoba ngilike haya ngizocela ukhipha le mfihlo leyo ukuthi sacela ukuthi ngikhulume no taxi owner the old guy yes umtshela ukuthi angimthandi kahle mina ngithanda khona umuntu engimthandayo yena ngimthandi into ebengimthandela yena into zakhe lezi bengenzela zona because bengithi umuntu kanjani yena personality yakhe unjani nje yeah bese ingakho ngize like high because mina ngiyasaba kumface like 99 face to face because yabaza taxi owner unolaka sometimes ngiyibona mhlawumbe khona nabanye abangani bakhe unolaka and lo muntu unesibhamu yabona izinto kanjalo so that's why ngingakhonanga ukuthi ngihlale naye phansi ngitshele face to face ubuso nobuso yo so unalo uvalo ukuthi uzombheka azamthole ke lo omthandayo mhlamba afuna ukumlimaza nje yonke le nto leyo nginalo but ayikho into engizoyenza kumele ngiphumele obala because lengane le ngithwele khona izozalwa ubaba wayo naye azi ukuthi eyakhe ingane yabo ngozi lona wazi ukuthi lengane ngimithi eyakhe walingane usayazi vele ukuthi yes wawe because ngimtshela ukuthi angiphilile uyena wangisaka dokotela okay but doctor found out ukuthi ngimithi mina ngiyazi ukuthi the time ngithola ukuthi ngimithi akuyona obviously ingane yakhe eyalo engimthandayo lo olingana nami so ngifuna ukumazisa ukuthi kahle kahle lengane le ngithwele akusiyona yakhe yena ke lo omthandayo uzokhona ukukhulisa umntwana financially mawumbheka yes uzokhona because usupportive ngenye indlela bethu and uyangithanda angazi ngichaza kanjani but that guy yo man asas thi zama ukumfonela umfana wakho na 50 something sinozwe ukuthi kahle kahle uzothini kodwa nje ibhlungu lento because yena ngesazi noma ubese bona umshado yini uma ngabe ebona wena so angeke sazi noma uyimisele noma angazi nje asike sizwe usuthini Hello. Sawubona baba njani? Ngiyaphila sis. Siyaphila nathi ukhuluma noStufuza la ngamandla from Blaqlife TV. Yebo. Ngicela nje isikhathini yana sakho esincanyana nje. Nginosisi la e-studio ocela ukukhulumisana nawe bengicela usumlalele. All right, okay. Okay. All right. Hello. Hello. Njani? Ngiyaphila first. Ngiyaphila khona Amanda. Amanda. Wasefuna abantu base-studio.
Konke ngifuna ukutshela yena bese ukuthi azakube lula ukuthi yabo ngikutshele lapha endlini. Usaba nomtshela. Ngoba phela mawufuna yonke into uyayithola nje. Ngiyakwazi lokho, ngiyakwazi and imayelana naleyo nto leyo. Ngifuna ukutshela ukuthi Ngidlale. cela ungangidinela bandla futhi lento le ingasenza ukuthi sizondane. Ngayithathi personal. Kanjani usuwela nini isandla sami? Ngifuna ukugonyuluka kuyena la ukuthi ngitshele iqiniso ukuthi le ngane le engiyikhulelwe akusiyona yakho. Akuyona yami. Akuyona yakho. Kanjani? Njengoba ngichaza ukuthi akuyona yakho. Yini wathi ngithithela? Bekunzima ukuthi ngikutshele ukuthi khona umuntu engithandana naye ngimthandayo futhi. Kanjani kodwa baby ngoba uyazi ukuthi ngendlela ekuthanda ngayo. Uyazi ukuthi yonke into mina ngiyakwenzela. Yini? Ngiyakwazi lokho. Ngiyakwazi lokho ukuthi yonke into uyangenzela. And ngiyakujabulela lokho ukuthi yonke into uyangenzela. Kodwa ke njengoba ngisho ukuthi khona umuntu engimthandayo okwi-age yami olingana nami. Age yakho kusho ukuthi nje wonke lamaplani ami lawo enginawo ukuthi kumele ukuthi ngishade ngenze yonke into ngihambe ngiyolobola nakini kusho ukuthi ngidlala ngesikhathi. Mina ngisenza izinto ngisevela wena kodwa wena uzochitha. Yini yonke lento yenza kumina? Kodwa sithanda sami mfethu. Ngiyaxolisa. Wangibulala nje mfethu. Yini yakho? Ngiyaxolisa. Ayikho into ongayitholi. Mawufuna izinto esikoleni uyayithola. Ngiyakunikeza imali yonke into, amafoni yonke into. Yini inkinga yakho? Noma ngibekukhombisa ngosobala ukuthi ubone ukuthi ngendlela ekuthanda ngayo ukuthi ngokwenzela yonke into futhi ngifisa futhi ukuthi ube umfazi wami. Kodwa ekhaya bebezothini nje mfethu sengiqhamuka phela wena hlezi ngikutshela ukuthi ukhulile. Sengiqhamuka nje nomuntu ozongishada ungangizala. Okay, uthando alinayo i-age. Uma ngithanda ngiyangithanda, noma ngithanda ngiyakuthanda. Ngiyakwazi lokho. Ngiyaxolisa kodwa bekumele ngikutshele iqiniso bengangcono ukuthi ngitshele iqiniso kunokuthi uhlala ungalazi iqiniso ukhulisa ingane engasiyona yakho. Bekhona futhi uma uzokhuluma nami usuthumela abanye abantu. Uyazi ukuthi akukho lula lento kumina, ayikho lula ukuthi vetane sithi sihleli nje endlini bese ngizokutshela ukuthi le ngane ngimitha kuyona yakho. Bekumele ukuthi ngithathe inyathelo. Lento yenzile yazi khona manje nje angazi ukuthi kumele uyenze njani njengamanje. Ngiyaxolisa. Ngisafuna ukuthi ngikubone sithando sami, ngisafuna ukuthi sibonane silikhulume lolu daba lolu. Ayikho inkinga kodwa ngiyacela ungabi nodlame mase sibonana. Ngizoba nalo phela ulokho udlame ngoba phela manje ngidiniwe manje. Ngihlisa phela njengamanje. Ngiwohlisa njalo umoya. Amaplani amangaka sithando sami, amaplani amangaka. Ngiyazi ukuthi kubhlungu, nakumina kubhlungu bengingayiplananga yonke lento lena. Ungasho kanjani ukuthi awuyiplana yonke lento le ubuwazi ukuthi umuzwe inyathelo omunye umuntu ubhozo kuzoba buhlungu. Ngiyaxolisa ukukhetha. Nkosi yami. Hayi ntombazane. Hayi. Lento ngenze yona ibuhlungu ngempela. Ngiyaxolisa. Ya, ngithini njengamanje. Yabona manje ubuvulathi zami lokubamba kibeke ngoba ngiyona-ke into ekade yenza ukuthi ngize lana-ke ngingakhulumi nawe because yazizwa manje ukuthi uthini. Njengoba uthi usafuna sikhulume so yini esizoyikhuluma uma ukhuluma kanjena ngizoza kanjani eduze wakho uma ukhuluma kanjena. Okay, ngizozama sithando sami ukuthi ngehlisa umoya kodwa lento le ithi ngivule kakhulu umoya. Ngivule umoya manje yabona njengoba ngila emsebenzini ngisebenza. Angazi ngenze njani manje ukuthi hayi kunzeni. Ngithembile pho. Ngiyaxolisa. Bengasiyo inhloso yami. Kodwa ngicela ukuthi ngiphinde ngibone sona sami ukuthi ukwazi ukuthi ngikhulume nawe. Okay, kodwa please ungabi nalo udlame. Ngiyacela. Ngizama ukuthi ngibe cool kodwa angikwazi ngibe cool into efana njengale. Ngoba manje amaplani ami wonke usuwalimazile. Okay. Okay. Alright. Okay. Seba ngakhuluma ngesikhathi sakho.
Yebo. Okay. Njengoba basho manje nje ukuthi akubamba kuye. Shuthi vele bongeke uzuphephe kwakuthiwa. Lento engimtshela yona Umtshela ubuso nobuso. Lento engimtshela yona-ke nami ukuthi bekuzoba nzima ukuthi ngikhulume naye. Njengoba ngisho ngithi uwumuntu onodlame, ngeke ngimbone bekhuluma nabanye abangani bakhe labantu asebenza kanye nabo. Umuntu onodlame njengoba esho ukuthi abezongibamba ngidedele ngaba ngiyiningi mase ngikhulume naye face to face. Kodwa Nkosi yami umntana omncane nje okufanele umvikele. So njengoba safuna ukuthi nibonane nikhulume ubuso nobuso uzodlulisa isikhathi nyana azehlisa umoya noma mawusuka la uzoya Angiboni futhi nokuthi ngizombona mina. Angiboni ukuthi ngizokwazi ukumbona njengoba ngimchazile la ukuthi like nginomuntu endingane yalowo muntu, so yena kumele acceptele leyo nto leyo aqhubeke nempilo ngoba nami ngiqhubekile nempilo endokwami uqhubeka nempilo kuphethe umphefumulo onginacala phakathi, so angikwazi ukurisk impilo yami iphindele lapha yana. Kumuntu osekhaya osesimene esicishe sifane nesakho ngathini umyala? Ngathi angalenzi iphutha elenziwe yimina ukuthi ajabulele izinto ezimaterial then njengoba mina ngenzile because ngijabulele izinto engizenzile lo baba lo ngahluleka ukulinda isikhathi sami as much as ikhabe behluleka ukungenzela ezinye but abakaze basho ukuthi ngeke uye esikoleni because asinayo imali baby strugglisha nami bengikhokhela lo ma fees and stuff yonke into bebekhokhe noma kunzima. So angisiboni isidingo sokuthi mina ngize ngayiphosa lento engiyiphose kuyona, like kumele ube careful ngayo yonke decision oyithathayo empilweni, ube responsible futhi kuyona. Ngikufisela ke ukuthi umntwana akhule kahle nanoma sekufika sekushaya isikhathi ukuthi afike emhlabeni umtete kahle. Siyabonga kakhulu usivakasha kuhlelo lethu. Ngiyabonga nami. Akukho okufihlakela ngeke kuze kuvele. Ngiyacela ukuthi nawe uma unokugcinile enhlizweni yakho ukuphatha kabuhlungu ungasithinta kuleyo number lo uyibonayo lapha escreenini. Ngiyanithanda kakhulu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike. Bye.